Samanani nginibingelele nginamukele channel Maswidi Media Production obingelelayo umxolisi mfana kadluma waphansi le enkandla mangabe yaqala ukufika cela uthenze isiqiniseko sokuthi ucofa subscribe mawuqeda ubale video ushaye like bese uyakhomenta kulolu daba namhlanje. Kanza kwethu kwaphinde kwanjalo waphinde wagadla umnumzane Nhlanhla Mkhwanazi noma ngithi nje uGeneral okanye umkhuzi wamaphoyisa aKwaZulu Natali umnumzane Nhlanhla Mkhwanazi. Namhlanje ke ugadla ke ngesigixibezi semali engango 5 million kulomlungu ombonayo esandleni sakho sesinxele umnumzane Paul ongumphenyi obizwa ngokuthi ke uyi-forensic investigator. Umnumzane Paul ke uzakhele igama kuleli loMzansi Afrika emva kokuthi abonakale ehambeke ekhuluma amagama angamahle ngomnumzane Nhlanhla Mkhwanazi ethi ke uyisigebengu futhi ke kufanele aphucwe izimendlela zakhe zobuphoyisa ephinde futhi ke ethi ke unamanga. Lapho nalapho nje bekade ehamba khona befike isiqiniseko sokuthi ke mangabe mhlambe ne-interview ithi masiyophela ke interview ethi ke ake ngimxoxele kancane ngomkhwanazi bese ke ethi ke umkhwanazi u-corrupt kanti ke futhi uphethe ke igang yezinkabi. Hayi ke umphakathi wayixoxa ke le ndaba bayizeka kabanye yaze yafika ke emadlebeni kaMnumzane Nhlanhla Mkhwanazi wathi hawu ubani na le ndoda ihamba ifafaza amagama angemahle kanje ngami emphakathini. Hayi umphakathi usuyamvezela ukuthi hayi umphenyi ke lona osebenza kakhulu futhi ke namaphoyisa ngoba ke mawuyi-forensic investigator usebenza kakhulu namaphoyisa ngoba usuke usebenza ke wena nama-footprints noma ngithi nje lapho kuhambe khona okuthize kusukela ke kwizinto ezifana ke nama-finance mhlambe ke ezimalini uzobheka i-data yezimali ukuthi mhlambe imali ihamba kanjani zingena kanjani aphinde futhi abheke mhlambe ke into ezifana nama-fingerprints lapho bekubambe khona isandla noma bekunyathele khona unyawo noma mhlambe kusale khona unwele noma ngabe igazi ey'ndaweni zezigameko ukuthi ke kubanjwe imigulukudu noma kutholakale ke mhlambe ke umuntu osuke selimele engasabonakala nasebusweni ukuthi kutholakale ukuthi ubani wakwabani. Isikhathi esiningi ke labo bantu basebenzisana namaphoyisa njengamanje ke uyamangala kumkhwanazi ukuthi hawu kanti umuntu futhi sibuye sisebenze naye kodwa uye lo uhambe ke ekhuluma ngami kanje uma ngabe ngizama ukulwa nobugebengu nokuqeda ke inkohlakalo. Sethi ke umnumzane Nhlanhla Mkhwanazi cha lo muntu kuzomela ukuthi ke axolise ke kumina usekhipha ke isamba sika 5 million uthi ke le ndoda ake izoxolisa ngalamagama wakhulumile kumina. Isinxephezelo sami ngifuna kube 5 million amarandi ngoba yonke le nkulumo akayikhulumile angeke azakwazi ukuthi ke ayeseke ngobufakazi obuthile. Ngenza kwethu ngabe nitshela ukuthini ngomkhwanazi lento ukuthi umuntu mangabe ekhuluma ngaye amqonde engagcini nje ngokumziba athi wendoda ngoba usukhulume kanjena ngami hoza uzoveza ukuthi ke lawo magama uwathathaphi mangabe uhluleka unginikezeke lesinxephezelo sika 5 million. Mina njengokwami ngibona ukuthi kushuthi umkhwanazi ngempela uyayazi indaba yakhe uyasazi isitori sakhe nokuthi ke kusasa mhla ka-17 phambi kwekhomishini kaMadlanga uzokwazi ukuthi ke amele izinsolo akazibeka omnumzane Senzumchunu kanye nabanye abaphezulu kuleli loMzansi Afrika. Ngizocela kuwena nje ukuthi wenze isiqiniseko sokuthi uyasubscribe khona ungeke uze usale ngaphandle mangabe sesilandelela lolu daba kanye nezinye. Ngiyabonga. Usubuke waze wafika ekugcineni kwevideo ngicela ukupha nawo umtitilizo wamahhala ha. Selingena ihlobo isifikile ifestive ngenzeka ukuthi mhlawumbe uzofisa ukuthi uthenge izimpahla ezintsha mhlawumbe usithengela wena noma mhlawumbe uthengela abantwana bakho kodwa manje ibudget tight noma mhlawumbe ufuna nje ukusave awufuna umosha kakhulu imali ngoba phela noJanuary uyeza kanti futhi iningi nezidingo kuDisemba. Nansi code lapha yamahhala esiyiphiwa usiphokazi wakaGodide lapha kuFacebook. Le code ikwazi ukukusiza ukuthi mhlawumbe uthenge izinto zika 1200 wamalandi kuShein noma kuShein ukwazi ukuthi lezo zinto ugcina uyikhokhele noma ugcina uyithenge ngo300 wamarandi kuphela. Into ozoyenza wena uzothuma ngabe wakhithiza laphana kuShein wakho noma kuShein app yakho wakhithiza izinto ezingaphezulu kwa1200 noma ezu1200 wamalandi. Uzothi ke mangabe usuyokhokha ke bese ufaka le code laphana ku-promotion SKRF9 njengoba uyibona ke la SKRF9 noma mhlambe makuthi khona ungaka-understand kahle uhambe uyobuza yena usiphokazi Godide kuFacebook njengoba ulibona igama lakhe libhaliwe la. Le app ke yakaShein ithembakele kakhulu nawo futhi lama code athembekele kakhulu nami sengike ngawasebenzisa njengaphambilini. Nganza kwethu ake sizame ukwenza izinto ezizokwenza impilo zethu zibe lula. Uyashopha lapha kuShein uyayithatha izinto oyifunayo mangabe usuyithathile usufaka le code imali yakho isiyehla bakudilivela mahhala izinto zakho zize eminyango ungakazi unyakaze njengalona nje uthenga izinto ka780 wagcina ekhokhe u270 nangomunye futhi uthenga izinto zika 922 wagcina ekhokhe u306 wamarandi kuphela. Zinhle kakhulu ke izingubo zakhona ke lapha kaShein impahla zakhona nje amabhlukwe ikipa amakapisi icathulo yonke nje into yakhona inhle ngendlela eyisimanga
futhi nje kulezi insuku ithandwa ngendlela eyisimanga. Ngakho-ke cela ukuthi-ke nawe ungasali, ngiyakuplaga njengamanje. Uma kuthi khona into ongayi-understand noma ongayithembi kahle, khomenta khona la kule video, mina ngizobe sengikulekelela. Ngiyabonga.